Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Uxolo siyambonga kakhulu kuNkulunkulu wethu osipha ithuba ukuba siphinde sihlangane namhlanje ekuseni. Akusekhona ekuseni, kusemini. But kuya ngokuthi nawe uyilalela nini inkonzo. Uma uyilalela ekuseni kusekuseni, uma uyilalela entambama usulala kuntambama. Kodwa-ke njengamanje kusemini isikhathi u-14:42. Siyambonga kuNkulunkulu 14:42 South African time, Central African time. Kufanele ngikucacise lokho ngoba sesilalelwa naphesheya kwey'lwandle, singaqali manje, kade kwaqala. Siyanamukela nonke naphesheya kwey'lwandle, siyanithanda kakhulu njengoba sibathanda base-South Africa. Nani base-Afrika ave sinithanda leko Zimbabwe, Uganda, Malawi, Eswatini. Eswatini sekune-branch eripothayo. Sekune-branch eripothayo letha ama-figures Eswatini. Okungukuthi maduze nje izovulwa ngokusemthethweni. Sekune-branch eSwatini. First branch engaphandle kwe-South Africa. Eyokuqala engaphandle kwe-South Africa yasentabeni iqala eSwatini. Ngangiyisola vele le ndaba ngoba sinabazalwane abaningi eSwatini. Hhayi-ke ngiyazi sebezongithinta, uzobwenza kahle ubuze ikuphi neSwatini branch na? Ikuphi? Ngoba baningi abazalwane baseSwazini. Kodwa-ke abakahlangani njengekwe-branch. Bazongibuza-ke bese ngiyabalayela. Kodwa ayikakavulwa ngokusemthethweni. Hhayi-ke kidlule lapho simbonge uNkulunkulu kakhulu, simdumise. Inkosi ibe nani, nigcwalise ngamandla kaMoya oNgcwele, nibe nomoya wokwazi ukuhlukanisa omoya. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu, inkonzo zaphakathi neviki ezikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Ukuze uphendule umkhuleko wakho kufanele ukholwe. Ukuze uphendule umkhuleko wakho kufanele ube kusiphi isimo. Ave bephuma abantu enibafakayo, bayaphuma. UPawulu ukuthi anibachazelanga. Nivele nithi nje ngena la, ngazi nibiza ukuthi igroup yani nithini bakithi. Abantu babefika akuseyona lento enishilo. Njalo makuphuma umuntu, wokwazi ukuthi uphuma nesibusiso sakho. Njalo makuphuma umuntu, wokwazi ukuthi uphuma nomqhele wakho. Ikakhulu-ke njengoba sesaqala isystem yokuthi umuntu umfake egroupini yakho, khona uzombona mayephuma, ukhulume naye uzwe ukuthi yini emphathe kabi. Bese iyalungiswa phela makuwukuthi ubaba uNsibanda okhulume kabi, hhayi lethani phela izikhalo ngizizwe. Makuwukuthi wena ungalikhuluma ngeqiniso, letha phela izikhalo sikufundise ukuthi yini okufanele uyisho kumuntu. Kodwa nje you must just shame yourself. Zisole nje uzibone ukuthi unehlazo. Faka umuntu angaqedi nosuku, angaqedi neviki, angaqedi nenyanga, usephumile. Yini la? Akukhona okungakushongo obekufanele ukusho, noma kukhona okushilo umuntu asethola ukuthi akuyikhona. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Angazi noma nifuna nginithumelele, mhlawumbe nifuna nginithumelele ivideo ka-YouTube echazayo ukuthi ikhaya lezwi yini. Ngiphinde nginithumelele eyesiZulu iVN echazayo ukuthi ikhaya lezwi lasuka kanjani liyini. Mhlawumbe nidinga lokho. Ubuse umuntu ngaphambi kokuba umfake, umnikeze alalele kuqala bese uyamfaka. Ngoba ngendlela okwenzeka ngayo ayingeke. Kodwa kasidlule lapho. Engikwazi ukuthi ababizwe ngecebo ibona laba abahlezi. Abangabiziwe ngecebo bayaphuma. Kodwa uma bebizwe ngecebo kwathola ukuthi wena ubachazelile bazophuma kodwa bagcine bebuyile. Siyambonga kuNkulunkulu. Ake sigoqe sikhuleke siye ezwini lethu losuku olufanayo kwamanje kuzo zonke izinsuku eziphakathi namaviki. Masigoqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga indlela osithanda ngayo, sibonga konke osenzele khona, sibonga usuku oluhle kangaka nokuthi inyama isahlangene nomphefumulo, okungukuthi khona osakulindele kithi ukuthi sikwenze sisekulomhlaba.
Yambulela kube yilo naloyo intando yakho Nkosi ayazi. Siza abantwana bakho Nkosi bangenisa abantu ekhaya lezwe abazohlala, hayi abantu abazongena badlule baphume. Siyakubonga-ke Nkosi, udumo lonke lungolwakho lukufanele, izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Amen. Simbonga-ke, simdumisa uNkulunkulu wethu kuba siphinde sihlangane. Simdumisa kakhulu. Siyabonga, ngithemba bawubonile umahluko ku konzo yayizolo yangesonto, indlela ebiqhamuka ngayo laphaya kwivideo ku-YouTube. Khona umahluko khona ozowubona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nge-team ebifikile la iphuma eThekwini izosilekelela. ngomgqibelo saqeda very late. Kukhona-ke insizwa yalokhali yakwaButhelezi, kwakukhona noButhelezi wakhona la lokhali eThekwini. Bekufike uNathi Cele noSiqiniseko Gumbi, ibone besinabo. Ngomgqibelo kwafika-ke nensizwa yakwa Ukhuba, umpungose insizwa umpungose Okhuba, izama ukuthi sifakele i-satellite sikwazi ukudonsa phezulu. Akulunganga-ke nokho, kodwa-ke usenama-options awu-2 phezu kwale engalunganga. Ngokugcinwa inkosi uzobuya ngoLwesithathu sizame sibone ukuthi ikuphi okulungayo. Uchwepheshe lo kulezi zinto usuka le Eshowe, umpungose Ukhuba. Siyazama ngawonke amandla, nawe-ke zama lapho ukhona ukuliveza ibandla le-professional, ngoba sizama ukuthi ibandla lethu libe professional. Zonke izinto ezingena emoyeni zicace ukuthi ibandla, kodwa futhi zingabe ubukhazikhazi lobo benza ukuthi umuntu adideke. No, lizozotha, lihlale lizothi. Siphiwe ukuzotha thina entabeni, asiphiwanga ukuphapha nokuqina. Hayi, asibona omaqinasi, siphiwe ukuzotha. Hhayi-ke, ngingasho ukuthi abaphaphile nabaqinile kanjani, cha, ngenje lapho ngikhuluma ngami. Siphiwe ukuzotha, hayi sizothile. Uyabona indlela esigqoka ngayo, sizothile. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu uyazakhela nje into yakhe afuna ibe yilento yena ayifunayo. Hhayi-ke, asingene ezwini losuku, silithola lapha kuMark chapter 11 uverse 24. Sibe sesiya laphaya kuMahubo 145, siqhubeke namavesi esasikuwona. Ake sibheke kuverse 24. Uthi, ngalokho ngithi kini, konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Konke enikukhulekelayo nenicelayo, kholwani ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Ukhiye omkhulu kabi lo mawuthandaza. Kholwa ukuthi into oyicelayo uzoba nayo. But khumbula lento, u-Isaiah 59 verse 1 and 2. Isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa, kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Lokho kusho ukuthi akuzuba yinoma ubani ozokholwa into ayikhulekelayo yamukeliswe, kanti kwamkhuleko lo yawufikanga ezulwini ngoba kunodonga. Ububi bethu buwudonga. Kufuna izono zakho uzivume. Ziyavunywa izono. Ziyavunywa izono. Kumntwana kaNkulunkulu, encekweni kaNkulunkulu egcotshelwe lo msebenzi. Ziyavunywa izono bafowethu. Mawusuzivumile usulidilizile udonga, then sekulula, you can communicate with God. You can communicate with the Holy Spirit. You can communicate with the Son, Jesus Christ our Lord. Kodwa dingeka ukuthi wenzeni iqala, diliza udonga. Ngoba umkhuleko wakho ugcina la kwisilingi. Umkhuleko wakho awufiki. Noma usuceleke inceko kaNkulunkulu umfundisi thizeni wathi akakukhulekise, uyafika umkhuleko wakhe uma yena esalidiliza udonga, kodwa akakwazi ukukusiza uNkulunkulu wena ngoba uzibiyele ngodonga. Yikho lithi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa. So it means uyafisa ukukusiza akakwazi. Singakhuleka thina ngapha njengabaholi bakho emabandleni ahlukene, afisa ukufaka isandla uNkulunkulu akakwazi, ngoba wena ulidilizile udonga.
and worse uma nenceko eholayo ingalidilizile udonga. Asidilizeni udonga bafowethu kuze konke sikukhulekelayo sikholwe ukuthi sesinakho sesikwamukela. Ayikho into emnandi njengokukhuleka manje uphendulwe manje. Ayikho into emnandi njengokuthi uma ukhuleka ukuthi usathandaza vele aphendula uNkulunkulu izwi voice ikuphendula there and then. Kuyenzeka lokho. Akuyona inkinga. Wena diliza udonga. Such things will happen to you. Now ujabule uzithi hey yazi ngisesemhlabeni ngaxhumana nomdali wami. So uyakhuluma bafowethu. Kuzwakala ngathi inganekwane kodwa uyakhuluma. Njengoba ngikhuluma nje uzazi zonke phela izilimi zakhe. Khona abakholelwa ukuthi uma uthandaza ngesingisi usuyezwakala. Ayisebenzi lonto le. Ayisebenzi lonto le. Ayikho into angayizwa. Phela uyena wasanganisa izilimi kwakhiwa umbhoshongo. So lezo izilimi ayisanganisa wasanisa ulimi olodwa ukuthi kuqhamuke iningi kwaba yilezi azaziyo. Akadalanga ilimi, ayidalanga into angayazi uNkulunkulu. uNkulunkulu akayidali nje into angayazi. Udala into ayaziyo. So ke musu ukucabanga ukuthi umlungu uzolokhu usithandazela ngesingisi la. Makwenzekile wasifaka isingisi kulungile noma makuthi audience yakhe yabelungu kulungile. Kodwa nje uyakuzwa futhi mayisekhuluma nawe ukhuluma ulimi lwakho. Mayikhuluma nebhunu ukhuluma isibhunu. Mayikhuluma nomZulu ukhuluma isiZulu. Mayikhuluma neXhosa ukhuluma isiXhosa. Mayikhuluma nomSuthu, umTswana, umVenda, you name it. Ukhuluma exactly the same language. Ngoba unjani uzazi zonke izilimi. Hayike angidluleke lapho. Bengichaza njalo ukuthi yini eyenza umkhuleko uphendulwe. Susizono, diliza udonga. And inkonzo ejulile le. Bathanda kabi uze sebethi uma umuntu ekuKristu Jesu isidalwa esisha konke okwaqala kuyadlula. Ile nto sifuna ukuba njani ukuba kuye. Ukuba njani ukuba kuye. Mama nje uyiqiniso uma kuKristu Jesu isidalwa esisha konke okwaqala but uba kuye kanjani. Susizono, susukungcola akangcolile uclean ungcwele ukuze ube kuye you have to be holy. Kwaphela nje uzasho kuJohn 15:7 uthi uma uhlala kimi namazwi ami ehlala kuwe yocela ukuthanda ukwenzela uhlala kanjani kuye ungcolile. Lento mina angazi asingakhohlisani bafowethu asingakhohlisani izono ziyavunywa. Hayike asidlule bengithe siya kuma 145 sisakhuluma lapha ngangifundile u17 to 20 othi uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. uJehova useduze nabo bonke abambizayo bambiza ngeqiniso. Ukumbiza ngeqiniso, ukumbiza ukulesi simo yena ayisona. Hayi, angazi noma ungizweleni. Ukumbiza ngeqiniso, ukumbiza wena ukulesi simo ayisona. So igama lakhe uthi uyindlela neqiniso nokuphila, Inkosi yethu Jesu. So ukuze akuzwe mfune ngeqiniso ngoba yena uqiniso. So ukuze umfune ngeqiniso awumfuni ngoba ekwenzela okuthize, umfuna noma engakwenzelanga lutho because inkosi yakho kufanele uyikhonze. Mfune ngeqiniso, mbize seseduze, mfune senokuthola. Azathi Isaiah 55 omuba ashiya indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi. So uma ungazishiyile lezi zinto awukwazi ukumthola, uzomfuna ungamtholi kanti useduze. Yayibona lento uyaluza ufuna into uzofika eRichards Bay edrobheni uyishiya la eduze emkhayideni. Uzofika koMtubatuba uyishiya la eduze emkhayideni. Nawe ke endaweni yangakini uhamba uzofika edolobheni elikude kanti ula eduze kwakho. Mfune senokuthola, mbize seseduze. Uyazi ukuthi ukuphi? Useduze nabo bonke abambiza ngeqiniso. Hayi ukuthi usebandleni elithize elimbiza ngeqiniso cha. Useduze nalo. Singaba sebandleni elilodwa nawe abe kude kimi abeseduze kuwe ngoba mina ngambizi ngeqiniso. So asilikhiphe nje ibandla.
Yiyo le ntembi engikhulume ngayo kakhulu izolo, isihluthu siyagxekana. Yeka ukugxeka ibandla. Ibandla linalutho. Ibandla igama nje lebandla, njengowakwaNsibande nawo owakwaMkhize, owakwaDuma, owakwabani. Asixabani ngokuthi wena uyena wakithi. Sixabana ngokuthi impilo oyiphilayo. Now, sizothona uthini uma uNsibande mosiyaxabana? Lithi izwi lenkosi, ningadli nokudla nomzalwane oyibiza ngokuthi ungumzalwane mayisifebe, mayumbulali, mayisiphingi, mayenza izono. Singadli nokudla. So kusho ukuthi sixabene, asibangi ibongo, sibanga impilo esiphilayo. So namanje-ke kunjalo, asisuxabana singamabandla. Ibandla igama lokuthi weluswe iphila emhlabeni, but siyoluswa sonke ezulwini inkosi yethu Jesu. Masenze kahle, senze intando yakhe. Uthini uPetro maye-addressa uCorneliyo lapha ku-chapter 10 wezenzo? Uthi uPetro nembala, ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akakhethi ubuso bomuntu. Wonke umuntu omesabayo nowenza intando yakhe uyamukeleka kuye. Ezizweni zonke, wonke umuntu omesabayo. Bafowethu, asisabeni uNkulunkulu, uyeke ukusaba isono. Ngeke ukusize ukusaba isono. Umuntu phela isuke imhlula into ayisabayo. Ngamsabi uSathane, ungasabi isono. Isono senyanye, ungasabi, ngoba isitha. Mawusaba isitha, kusho ukuthi uyasithobela. Asimsabi thina uSathane. Asisesabi isono. Siyasenyanya, siyasizonda with passion. Yazi ukuthi ngisho ngani, ngisho ngepassion. Kuze kube ngathi kuphela umoya, with passion. I hate sin and I hate sinning. So lisho njalo-ke izwi lenkosi, zonda ukona, uzonde isono. Umthando uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngamandla akho onke, nangomphefumulo wakho onke. Mthanda uNkulunkulu. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. So asinaso isizathu sokungabathanda abanye abantu. Asinaso isizathu sokungawathanda amanye amabandla. Asinaso isizathu sokungabathanda abanye abefundisi. Masibathande. Kuze kube uyena ozipruva ukuthi umusuka umthanda ngoba mhlawumbe enze into engafanele. Ngenze example. Inceku kaNkulunkulu esidlwengulile usuyithandana ngoba iyadlwengula. Kusho ukuthi icashe igqoke ijazi lokuthi inceku kaNkulunkulu kanti iyadlwengula. Phela kuyathwalwa laphandle, kutholwa nangezingane ezincane ezingakayazi indoda kuthiwa yini lezi ngane ezincane lezi ezingakakhuli. Ama-teenager. So ukwazi ukumthanda umuntu njalo. Asithandaneni bafowethu, uthe uJesu masithandaneni ukuze izwe lazi ukuthi singabafundi bakhe. Ngeke lazi ukuthi singabafundi bakhe uma singathandani. Ayike siyambonga uNkulunkulu uthi lithi kezwe useduze nabo bonke abambizayo. Bonke abambiza ngeqiniso. Yiba seqinisweni. Mawuseqinisweni imisebenzi yobumnyama uyayidalula. Uma useqinisweni awuhlangani nobumnyama. Mawuseqinisweni ubumnyama nokukhanya kuhlangana. Mawuseqinisweni awukwazi ukuboshelwa ejokweni elilodwa nomuntu ongakholwa. Ngoba nakho nje usekuthembise okuthize. Hayibo, asikwazi uba sembedeni owodwa nomuntu ongakholwa. Ayasikwazi bafowethu. Ake sihlaleni simkhonze uNkulunkulu. Simkhonze ngobungcwele ngoba yena ungcwele. And uma wenze njalo, noma yini oyicela kuye uzokunika. Inkinga yamakholwa ayakhuleka waphendulwa. Inkinga yethu befundisi siyakhuleka siphendulwa. Noma ubani emhlabeni uyakhuleka kaphendulwa. Kanti ukhiye ukudiliza udonga. Wenza i-communication phakathi kwakho nomdali wakho ibe lula, ibe easy. Ngoba sakhe izindonga singaboni. Ilona lo uyiphilela udongeni lwakhe. Lona lo nezimfihlo zakhe. Izaga 28 verse 13. Ofihla isiphambeko sakhe ngeke aphumelele. Kodwa uzivumayo azishiye uzothola umusa.
osifihla ungeke aphumele. So in other words, in whatever you do and in whatever you plan to do, you won't succeed. Ngoba ufihlile iziphambeko zakho, zidalule. But that does not mean hambe yoma phambi kwabantu ufakaza ngezono zakho. Yebo zikhona ongakhuluma ngazo ukuze usize abantu njengami nje ngikhuluma. Bafowethu ngangidayisa utshwala. Ngangi-own ama-bottle store amathathu. Sathane wayezama ukungibamba. And ngithe sengumfundisa ngisheshanga ngawadedela. Kwaze kwasho uNkulunkulu wathi uNkulunkulu kunamandla ngogolile ngeke ngikunike usenza lezi zinto. Kahlukana nawo. Ngiwuphawu lokuthi uma isindiswa umuntu usindiswa asindiseke, asindiswe gelekeqe. Izinto ezinjengalezo kulula ukuthi ngizisha kuyona inkinga ngoba ngisiza omunye odayisa utshwala. Ngisiza umfundisi onekholo elidayisa utshwala elinikela kakhulu ngoba leyo mali ingcolile ishaya umsebenzi kaNkulunkulu. Ngisiza umfundisi onomuntu onebhizinisi elingacacile ebefaka imali. Asikwenzi lokho. So ukuze wenze umsebenzi kaNkulunkulu ube ngcwele ngoba uzothola ukuthi uyazenza ezinye izinto uyathiyeka kuzo. Mhlawumbe ufuna ukwakha indla yakheki ingoba uwola yonke into ekuthiwa imali awuyibuki ukuthi iphumaphi. Uyafuna ukwenza lokhu kaNkulunkulu akwenzeki ngoba umukela noma yini nezibi phezu kwalesi sekelo yakha ngazo. Namatshe anenani elikhulu yakha nga uqubile nje wena. So manje ushayekeke umsebenzi kaNkulunkulu athi uNkulunkulu angikwazi ukuba ukuhlanganyela nemali ephuma ekudayiseni umzimba enikelwe ethempelini lami. Kunabantu abadayisa umzimba bagude ekunikeleni ebandleni. Kanti le mali bayithole ngokudayisa ithempeli likaNkulunkulu. So it's very important sizishumayele lezi zinto ukuze abantu bangalethi imali engcolile endlini kaNkulunkulu. Nathi bese siyamukela nje kube lula. Abanye babo siyabazi ukuthi benza umsebenzi wrong. Kodwa siyamukela ngoba sekuyimali sithi imali ayinambala, good ayinawo umbala iyafana kodwa ingcoliswe izandla eziphethe. Ifike kuwe ngezandla ezinjani? Angazi ngoba sikhuluma ngokukhuleka la. Kodwa kuyangena ngoba ezinye izinto ezenza imikhuleko ingaphendulwa emabandleni, imikhuleko ingaphendulwa abazalwane. Nekhaya umama uyaphila, wondliwa ingane edayisa umzimba. Nabesilisa bayawudayisa umzimba manje. So bafowethu asishumayele ivangeli ezindlini zethu esikhonzela kuzo, basinike imali engcwele kuze uNkulunkulu abusise umsebenzi wezandla zethu. Singathi senza into senzela uNkulunkulu kanti siyenza ngezinto ezingcolile bese into ingenzeki. Siqaka ukuthi why ingenzeki kanti ngoba siyawola nje saswitch yabo lama ATM ngazi uma sabhaliwe imali koyibhalwa xa saswitch. Yabona ATM fike ibe negama ibe uNetbank noma Standard Bank noma FNB bese bakhona vele kuthiwa isaswitch. Isaswitch ithatha noma iliphi ikhadi. Asingabi ke abafundisi abangamaswitch abamukela noma yini nje oluzayo. uNkulunkulu kubeke kahle uJesu entshumayelweni yakhe yasentabeni kuMatthew chapter 5 I think angisakhumbula 23 lapho ethi khona uma uhambisa umnikelo e-altar ukhumbula ukuthi unomfowenu owonene naye ushiye eceleni lapho hamba ubuyisane naye meaning umnikelo womuntu onegqubu awusona isibusise emsebenzini kaNkulunkulu. Umnikelo nje womuntu onegqubu awusona akahamba lungisane nalomuntu. How much more ke uma lo mnikelo uvela etshwaleni ngidayisa utshwala. Angithi yonke indaba ngisusa lapho ngangidayisa utshwala. How much more? So kuneminikelo kungafanele inikelwe ngoba izongcolisa umsebenzi kaNkulunkulu. Izokwenza thina abafundisi sakhe ngotshani phezu kwesisekelo esiyisona. Wakha ngani phezu kwesisekelo osikuKristu na? Ihu 145 engilifundile. Jehova ulungile ezindleleni zakhe zonke. Yini thina singalungi? Unomusa emsebenzini yakhe yonke. So masenza umsebenzi wakho unomusa uyasisiza sixhase. Kodwa thina masingezunaka ukuthi sisebenzisa ini ukwakha umsebenzi wakho uzoqhela melapha kude. Useduze nabo bonke abambiza ngeqiniso. Akube neqiniso konke esikwenzayo.
bese lithi uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo, uyezwa ukukhala kwabo abasindisi abamesabayo. Asimesabeni bafowethu. Ngikhotha amazwi kaPetro laphaya kuZenzo chapter 10 ethi nembala uNkulunkulu akakhethi buso bomuntu. Ezizweni zonke omesabayo ayenze intando yakhe yamukeleka kuye. Sizokwamukeleka uma simesaba siyenze intando yakhe. Ake sibambe la. Nginethemba sizophinde siqhubeke namahubo 145 siwabukisise engathi asuthe, engathi anothile, engathi avula izinto eziningi ezisisizayo ngoba phela indlela esenza ngayo leli zwi lizosisiza endleleni. Uma likuhlabile mntakababa phenduka uzosizwa, awuzile ukuzoshaywa, awuzile ukuzolinyazwa nokugenxa. Mhlambe kuze ngibuqedele ubufakazi bami, ngisewumfundisi odayisa utshwala. Ngicabanga ukuthi 2 years wonke ngidayisa utshwala sengingele ukufundiseni uNkulunkulu engibizile. Akho ngisho into eyodwa engayenza engakhombisa konke engayenza ngalo. Kodwa mhla ngiyeka, uNkulunkulu wakhuphula imali, wakhuphula irevenue, wakhuphula abantu abangenisa imali. Ngakwazi ukunweba indlu esasikhonzela kuyona. Ngakwazi ukuyibiya indawo. Hey, kwenzeka izinto eziningi. Sengiyeke lento engithi njani ingenisa imali. Ngoba yekuyimali enjani engcolile. So ngeke uphumelele ngemali engcolile. Ayikho into ozoyenza uyenzela uNkulunkulu ngemali engcolile. Asimukele imali eyiclean sizoya phambili. Ayike ngiyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu abe nawe agcine akulondoloze. Ukuthi ngiyanithanda bafowethu. Ngiyanithanda bazalwane endaweni zonke, ngiyanithanda befundisi. Ayikho into engikhathaza nokubona umfundisi estrugglisha in life kanti ukuthi uyisaswitch. Asiyeke kuba amaswaswitch bafowethu. Sisihluphekele kunoma yini into okuthiwa imali noma iza ngesandla esimbi. Asikekeni lokho. Ake sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Sizinikele, sisebenze ngezandla zethu, sisebenze ngamadolo ethu siguqe. uNkulunkulu uzosibusisa. uNkulunkulu uzosinika esikufunayo. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu. Ngicela ukukhuleka, iguqe. Simbonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele khona. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, siyazithoba Nkosi phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo. Udumo lonke lungolwakho lukufanele. Sebenza Nkosi empilweni zabantu. Bazi ukuthi yini eyenza imikhuleko yabo ingaphendulwa. Yini imisebenzi yabo abayenzayo ingaphumeleli. Sisize uNkulunkulu wami sisekulomhlaba usicije, usilungise, usilolonge, silungele ukuhlwithwa nebandla. Uma umpostoli wakho uPaul obhala incwadi eziwu-13 eTestamenteni Elisha ethi ngiyawutuba umzimba wami kuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle, singobani thina esingabhalanga neyodwa incwadi eTestamenteni Elisha? Singobani thina esizorelaxa? Sisize Nkosi sikhuthale emsebenzini wakho. Sisize Nkosi siwenze ngobungcwele. Ushilo kuJeremiah 48 verse 10 wathi uqalekisiwe umuntu owenza umsebenzi kaNkulunkulu ngokunganakekeli. Uqalekisiwe nogodla inkemba yakhe egazini. Sisize Nkosi silikhuluma iqiniso. Singayigodli inkemba. Basizakale abantu. Singayigodli iqiniso, sigodle inkemba ngoba sibona ukuthi ibandla lizophunguka. Kuzokungisizana ukuba nebandla elikhulu lesihogweni ngoba nami ngizolijoyina. Kodwa sisize Nkosi sibe nebandla labantu abakhethwe uwena ngoba beya ezulwini. Sisizeke uNkulunkulu wethu singayigodli inkemba yethu egazini. Sisize siyituba imizimba yethu ukuba singathi sishumayeza abanye silahlwe ngaphandle. Siyabonga Nkosi uthando sithande ngalo. Hlala phakathi kwethu, phile phakathi kwethu ekhaya lezwi ngoba ikhaya lezwi lifaka amabandla amaningi ahlukeneyo afuna wena. Siyakufuna ke uNkulunkulu wethu onomusa. Hlala phakathi kwethu uzambula usuku nosuku. Nathi singabi ngabaluzwayo kuphela izwi siyikhohlisa, kodwa silizwe silenze. Ngoba ushilo kuJeremiah uqolo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke usasehlulela izwi olukhulume kithi elizosahlulela.
Busisa-ke Nkosi lona loyo ilalele lenkonzo manje. Busisa iy'nceku zakho Nkosi ezingaphezu kwe-1,000 ezikhona la. Ukuba Nkosi zilalele zenze zibe ama-ambassadors azezulwini. Silenze izwi siphathe iBhayibheli elilodwa kodwa sikukhonze ngendlela efanayo. Likuphi iphutha sikhombise Nkosi silungise ngoba ushilo. John 7:38 wathi okholwa njengokusho kwemibhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Mayigobhoze lemfula kubo bonke abefundisi abasekhaya lezwi. Asehle isibusiso sakho sehlele phezu kwabo. Kube yilona loyo Nkosi akhuthalela ukuziveza ekhuthele futhi eqondisa kahle izwi leqiniso eyisikhonzo esithembekile kuwe. Usho njalo umpostoli Paul kuTimothewu embhalela incwadi indodana yakhe. Yiba nathi-ke Nkulunkulu wami nomusa siyabonga. Udumo lonke silinikeza wena izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo siyakucela lokhu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele ngenkonzo yanamhlanje. Siyambonga, siyamdumisa. Hayi, ngikhathele ukukhuluma nomdali. Uzwe futhi ukuthi ngikhuluma naye, umkhulu wami uyafika. Akukho kumnandi njengalokho, but it's draining. Kuyawakhipha amandla. Ngikhathele njengamanje, ngikhathele ungathi benginyuka intaba kanti cha. Benginyuke kwelikamoya, ngingaphakathi ezulwini, ngilanda izinto zethu. Hayi-ke, Baba uNsibando siyavalelisa ukuthi ube nosuku oluhle. Nginithanda nonke bafowethu, nonke ngothilweni. Yabona wena nje ongilalele, ngiyakuthanda sihambe sezulwini. Ngeke ngigodle inkemba yami egazini. Ngizolibeka nje iqiniso, ngize ngithwale inhlabathi ngesifuba, ngiye ekhaya ezulwini. Ngithandazise nje bafowethu ukuthi uSathane njengoba ngiyisitha enemy number 1 yakhe, ngithandaziseni kuba ngingawi, ngingaphumi endleleni, ngingathi sengishumayeza abantu bese ngilahlelwa ngaphandle. Siyambonga uNkulunkulu ngevangeli siphelona. Hayi, asingeneni bafowethu ekhaya lezwi, sigcwaleni singabefundisi, sigcwaleni khona solekelelana, sithandazisane, siuthwale lo mphongolo, simelane nalesi sithe siwuSathane. Usebenza ngendlela emangalisayo kulezi insuku. Uyazi isikhathi sakhe siphelile emhlabeni. Ufuna ukuya nabantu abaningi esihogweni. Asisebenzeni-ke nathi sisebenzele izulu kuba siye nabantu abaningi ezulwini. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibando uyavalelisa. Ngiyakuthanda ekhaya.